igama lenkosi balibonga. Amen. Ngafundiswa ukulandela nje imiyalelo. Haleluya. Amen. Futhi engage. Uma uthi mawuthangola nestina ngizobe nestina. Ngeke ngibe nesingo. Engakusho kubantu abasha. Haleluya. Amen. Ngiyaxolisa nje bazalwane kuzoba namagama esingisi azongena. Haleluya. Amen. And uma lixaka usho ngizama ukulichaza. Haleluya. Amen. Into kumele uyazi okokuqala umuntu omusha ukuyi-understand wena. Ukuyi-understand nje wena ukuthi uzaleleni ulandeni. La. Uma ungayi-understandi wena angeke baku-understand abantu. Ngoba abantu bazokubuza ukuthi ufunani. Uthola ukuthi wena uzazi. Uma ungazazi-ke ukuthi ufunani, abantu bazokufaka la bacabanga ukuthi uzoqualifya khona. Bakhiphe bakufake bakubona manje ukuthi awazi ukuthi ufunani. Bakufake la awulungi bakhiphe bakushuthele kwenye indawo, awulungi bakushuthele kwenye indawo, awulungi bakushuthele kwenye indawo, awulungi bese bayakuyeka ngoba sebakhathele awufithi indawo. Uma bese bakuyekile so uyaqala ke nawe so uyazi senginesipiliyoni salokho angeke ngikuzama. Ngesipiliyoni salokho angeke ngikuzama. Ugcina usuvanzi indaba esukela ukuthi awuzazanga kwasekuqaleni ukuthi ubani ufunani. Haleluya. Amen. Kama Nkosi balibonga. Amen. Uma ke usuzazi ukuthi ufunani uzoba nayo ivision nemission. Haleluya. Amen. Ivision umbono ukuthi yazi nginalo umbono ngempilo yami. Imission impokophelelo ngiyiphokophelele kuphi njengoba ngihamba nje. Haleluya. Amen. Uma ngiya kulo wamgane kumele ngiyibone phela indlela ezingabhekile. Kuyezwakala. Amen. Uma ngizothi ngiphuma la esangweni kanti mina injongo yami ukuya kulo wamgane ngithatha indlela engizungeza la eholo. Akuyona le mina engifuna ukuya kuyo ngoba injongo yami empokophelelo yami ngipokophelele ukuyofika kulo wamgane. Uma ngizozungeza leli holo ngiyofika nini emganweni. Ngoba enye into okumele siyazi singabantu abasha bathi ngesingisi time waits for no man. Noma age is catching up with you. Isikhathi siyahamba usazungeza wena uyofika nini la ufuna ukufika khona. Uma ke usuwazi ukuthi ubheke kulwamgane kunama principles izimiso okumele uyimise ezibizwa ngokuthi ama do's and don'ts ukuze ngifike lapha angikwenzi ukuthi ngenza ukuthi. Haleluya. Amen. So ke abantu abasha kunalento le yokuthi sinawo amaphupho maningi makhulu futhi. Haleluya. Amen. Kodwa kunalento le ethi akubona bonke abantu okumele bafunde bayosebenza. Uyezwakala. Amen. Abanye bamelwe ukuba ngama-entrepreneurs. I-entrepreneur yini? I-entrepreneur umuntu othatha imali anayo athi mina ngale mali le kune business engifuna ukuluka uthatha i-risk udlala ngemali uyibeka engcupheni eyingozi angazi noma izophumelela iyacwila noma iyakheka. Uyezwakala. Amen. I-entrepreneur umuntu onjalo osukumisa ibhizinisi ngokwenza inzuzo hayi ngokujabulisa abanye abantu hayi ngokuthi kufuna kubonakala ukuthi yena unemali ukudlula abanye ngokwenza inzuzo. I-entrepreneur leyo
Yes, abanye banakho ukuthi ngokwabo bayosebenza nje impilo yabo yonke. And abantu abanjalo abasebenza impilo yabo yonke, iningi labo imiqondo iyavaleka ngoba akanalutho ekhanda azolwenza ngaphandle kokuthi alinde inyanga iphele. And leyo nto ke ingozi kubantu abasha ngoba kumuntu nje. Ngoba uma kwaphela lo wampompo wemali usaphazana ngala nayo bese ngathi akasasebenza. Kanti uma ungaba entrepreneur, umuntu omisa ibhizinisi, kungaba elakho, kungaba elomndeni, lowo muntu lowo ama challenges akhona awafani nomuntu osebenzayo. Ngoba uyakwazi ukulimisa ngoba uyazi ukuthi ngiphila la. And kulelo business akekho umuntu ozoxosha. Kulelo business awukho umsebenzi ozophela. Enye into ke, uma siphuma siye eMavarsity noma wherever ke lapha khona kuma high institutions lapho sifunda khona, qaphela enza i-research. Kuyezwakala? Kunemisebenzi ezophela engangisaba khona eminyakeni ewu15 ewu20 ezayo. Uma ke wena njengomsebenzi nje efana ne-security izophela. Njengomsebenzi yokuba i-manager kwi-marketing la etolo izohamba njani? Because the world, the system of the world, we're moving away ukuthi sihlangane sibe kanje sibe ndawonye. Everybody must work at home. Umuntu kumele asebenzele kuphi? Asebenzele ekhaya. So i-system umhlaba ubheke lapho manje. So uma uchoose i-career, wena uma ungakachoose, i-choose according to that direction. Ungasayi ngokuthi wena yini oyifisayo njengamanje. Buka ukuthi umhlaba ubhekephi. Kuyezwakala bangcwele? Ngoba uzofunda security manje, ube ne-security company, ube entrepreneur sithi ye-security company, kodwa uthola ukuthi i-security company yakho ozoyiqala manje iyosebenza for 10 years, emva kwalokho ayisenamsebenzi. Angazi noma niyangizwa. And laba bantu lezi ikole ezinifundisa lokho azinitsheli lento ngoba uma zike zanitshela angeke nifunde phela ngoba bafuna imali yakho. So wena noma ngabe ufuna cash, ngizokuletha mina ufuna cash 7,000 wasa. Angitshela abanye ukuthi iyatholakala. Bakuqashe lapha ebox akosavula, bakuqashe emva kwalokho sifike leso sikhathi bathi umuntu must work alone. So sekune online shopping manje. Akasekho umuntu ozoya ezitolo uzosiza ubani uma sekune online shopping. Ngoba manje i-grocery seyiza kuwe. So leyo it must click kubantu abasha ukuthi impilo is going to another dimension. So you must be careful uma ni choose ama careers. Choose the right career. Ezothi uma ngisho noma ngabe kuthiwa umhlaba uphila another 100 years, usaphila, usasebenza, i-income usenayo. And the best, according to me, bezwakala umbono wami lo, the best investment kubantu abasha ukuthi kuya ngami ngabe bangena kuma properties. Kuyezwakala? Ezakhiweni bangena kuma properties. Nibe ngama owner ama properties. Kuzwakala ukuthi kunama flat angaka awakasibanibani. Kunezindle ezingaka ezidayisayo ezingasibanibani. Kunemizi engaka eqashisayo enjani ekasibanibani. Ngoba njengoba nikhula nje, ingane zenu ezikhulayo zifuna ukuba nemizi, zizoyithenga ngoba umhlabathi indawo yokwakha izophela. Kuyezwakala bangcwele? Amen. Indawo yokwakha izokwenzenjani? Izophela. Nawe ke uma kunomhlaba wakini, musa ukuzwa ukuthi wena usuduzukile angawudayisa lo mhlabathi. Ngoba uzohamba udinge uma leso sikhathi sesifika. Amen. Amen. Msibi.
Haleluya.